Sikubingelele sikwamukele ohlelweni ezikabhoqo World Studio. Uyazi ke sikuphathela abaculi bakho abahlosile nabanohlonzo, sikuphathele izinkakha, sikuphathele izingwazi, sikuphathele imithente ehlabayo kodwa isamile. Njenga namhlanje nje ngikuphathele umfana webhobho kade ngede umuntu ekhathele kuye khuleni thambo lembole endala eminyama enedlebe elilodwa mfowami amaqhawashiyana. Sizoke sithi ke ukuthakela nje uyisizwe. Awuhlayi nathi lapha ekhaya ungabisasuka. Ake sikubingelele qhawela kithi. Ngibingelele lo ubingelelayo usimisela kaKhumalo eNquthu. Impofane kwantombi iqoma ngegogo. Abamazi kangcono ngoba bathi umfoko kambatha. Yebo mfowethu siyazi ukuthi masikhuluma ngosimiselo sikhuluma ngensizwa ezalwa yibhova likadikadika umuntu ekhathele buyokhuleni. Ngifuna ukuthi uchazele abantu kancane ukuthi uma sikhuluma ngobudlelwano kwasimiselo nomculo ngoba naye sambona egingqina ngathi uyaqhamuka mfowethu iqale kanjani lento kuwe uthathe nje umuntu umbeke esithombeni. Ngeke ngisho ukuthi mhlambe khona yaqala khona kanjani ngazalwa nje naye ngumuntu onetalent ophiwe nje unesiphiwe nje esikhulu kabi abantu ingoma zami bayithanda kakhulu bathi nomlayezo kahle khona nje ngumuntu ophiwe nje ngoba ngacula nami nganakile ukuthi angingacula awungazi ukuthi hayi khona yazi ngayenza lento kwaya ngabuthi hayi umculo yazi ngakwazi ukwenza noma ke phela kungangisebenzeli kangako unganginikeza lutho kodwa nje for kuthiwa inesingisi kodwa nje for ukuyijabulisa ngiyawenza for ukuyijabulisa hayi ukuthi ngisuke ngibheke inzuzo eningi ngiyo because vele akuthina sonke usebenzisela umculo. Ungathi mfowethu kunini la uqala khona ukuyibona ukuthi hayi yazi lento ngingayenza ikhona into ukuthi uyibukele kude noma umuntu uyenza mhlambe ucula la uhamba khona enkalweni ubona hayi lento ngakhona ukuthi yazi ngestudio lento ngiyenza isebenze kunini la uqala khona ukubona hayi sikungasebenze manje sengingaya estudio ngifike ngikhiphela abantu lento engibona ngathi nginetalent layo. Mangaqamba manga ngoba nazo esikoleni vele bekumuntu nje vele ongashayisana nokucula ngisho kuthiwa nangiyababona bayacula mhlawumbe khona kuthiwa kwenziwa ama-culture kuthiwa kuyacula kwenziwani bengasonde esidalo mina lapho bengavesha ukuvela nje bengayi ngoba bengazi ukuthi hayi konto into engithanda noma esegazini umculo ngithanda ukulalela mina kodwa-ke kuthe mase kuqala 2022 because umatric ngiqede 2021 so 2022 ngahamba ngaye eThekwini ngihlala noLusanda lapha eNandi siba umkuza lapha eNandi sibakhuthuza lapha eNandi ngathe masiqala sicula nomnyovu hlala nomnyovu nomqansa kodwa ukuthi thema siqala sicula lapha ngeke ukuthi hayi khona azikhona lento uma ngayijwayeza nje khona lento haya ngalokho ngiyijwayeza thema ngifika sengiphindele ekhaya ngihlala ekhaya enyanganyana nje ekhaya ngathi uma ngicula ngithi ngithi umuntu engicula naye ukuthi hayi khona azi ngayenza lento nebala ke wafona umalume athi angize la eGoli eJip ngafika ngahlala eJip waze ngixhumana nomajimiza kaNdlovu washo ukuthi khona iclip yami kawayizocula so unethemba lokuthi khona into engayenza abantu bayithanda so nganginike offer ukuthi ngenza umsebenzi lapha estudio zakhe emabhuzini ngaqala kanjalo ukucula ngoba kumanje ngenkosi uMaskandi. Mara mfowethu abantu abaningi bebe nakho lokho ukuthi yazi sibona uLusanda kodwa ikhona indodana yebhova esingayiboni engathi icashile kuthi usimiselo lokuthiwa khona umuntu ekuthi usimiselo ubunalo lelo valwanyana lokuvela emphakathini noma umuntu ongathi unamahloni kakhulu ngokuthi hayi le ndoda ayithanda ukukhuluma ngathi hayi ukuthi benginingi nevala ukuthi yazi ngibe novalo ukuvela bokuthi mase ngivelile bengingezi kuba lo muntu abamlindele because namanje bayabona ukuthi abantu abaningi bayamangala noma abaningi beyithanda engiyona engivele ngiyona because angiyifihlanga ukuthi ngumuntu onjani mina ngumuntu okhonza ukudlala umuntu onamahlaya hayi leyo kuba serious ukuthi ngizoleka ngicuphisoka njengobaba yabo hayi angikwazi sidala mina ngikhonza ukudlala uma kuphi ngifica ngiyidlalela nje futhi ngifica kuphi la ngifica ngidlala nje ngixoxela amahlaya ngihlele ushutha ngeskipa sakho bese siqoqwela eswini ngezimkhala ngisuke ngidle ingane ke lapho so sengichama ingane phela ingane zamthanda umuntu onomkhala. Mfowethu ikhona lento le engifuna siyikhulume nabantu lento ukuthi uma ngabe usimiselo abantu abasukulindela ukuthi ube yilibhova njengoba nakumgqumeni bangazange balindele ukuthi abe umahawukele. Ungathini mfowethu ukukhuluma nabantu lapho ubabeke esithombeni noma babeke emqondweni ukuthi ukucula yebo uzucula kodwa abangasukulindela ukuthi ube umgqumeni abalindele usimiselo ozokhula ngelinye ilanga abe lo mculo abamthandayo futhi abazomlalela bemqonde ngokuqinisa. Ngoba bese ngingasho ukuthi
mina ngusimiselo angiyena umgqumeni umgqumeni usakhotha wadlula emhlabeni Yeah. so akekho umunye umuntu ophinda afana nomgqumeni so izinto ezenza umgqumeni kwakusuke ichoice akayidaliwe yona ukuthi uzothanda lokho athande lokho mina sengusimisela ngisesumgqumeni yebo ngizana uyena kodwa angisesumgqumeni mina ngenza lokho okujabulisa mina ngasikhathi engosithandayo ongibuza kungathini ukwazi ukuthoza inhliziyo yami because mangathi abantu abakufuna ukungikwenzayo kanti mina ngijabule ngakho ngihappy ngakho okungikwenzayo ngoba nje ngomuntu wamahlaya ngoba abaningi bethi kunabantu abathi lento angiyeke lento yamahlaya abayithandi bona bafuna ukuthi ngicule ngoba umculo oqondile kusho ukuthi mangasebenza amahlaya lawa engibona ngathi wona angathi ngiphiwe kakhulu ngithanda kakhulu kuyona noma kubona ngenza ngijabule kusho ukuthi ngeke ngijabule mina ngohlezi ngifocus kube emculweni lo ngangikhokheli ngalotho kanti amahlaya kuba i-content creator okwenza ku-Facebook uFacebook yangikhokhela lapho ngoba i-content creator yangena imali emculo ngaze ngithole ngisho ishumi ngaze ngithole ngisho ishumi ngaze ngiqashwa kumcimbi wangiqashwa ngikhokhela owodwa wangiqashwa ngikhokhela 2000 ngabhejuwisi omunye uthi uzongikhokhela 5000 wangiqasha ngafike ngadelela kiyo ngathi abaye ukudlalisa babe ngafuni bagoloza nemali yabo ngiphindanga ngakhokhela emva kwalapho kuthiwa ngakhokhela indawo umculo so umculo ngiyawenza just for fun zwile so singisi just for fun ngiyawenza umculo just for fun kodwa nje awungikhokheli angigeni lutho ngomculo ngize ngiphile ngayo content creator le yona ke ikwazi ukungifakela leyo mali ngiyabo mfowethu kulonyaka esikuwona 2026 ikhona iclip ekwavela kiyo encane ucula lapha neinsizwa bekuvezwe yamavideo amaningi bekufika kudlalwa iqhawe bese kuveza umfana wakhe kudla iqhawe kuveza umfana wakhe nangibone kuleyo video leyo bathi abantu udinga imvubu nje kancane ungakwazi ukuthi uyenze lento ungathi bathembisana abantu kulonyaka bathi nje ukukhuphula amasokisi abazange bagxeke lutho bathi ungayenza lento ngendlela abekuzwe ngayo kuleya video udlala kule imvubu ngeke ngigalana ukuthi ngidinga yona kangawo yeah kodwa nje into engayisho sekuthenini khona lento kuthiwa isineke sakuphelela mawazi ukuthi into mawungazi into ukuthi ngoba ufukuza nje ufukuzela inini lento oyifukuzela uzoyithola nini yabo ungacula namhlanje ucula uthi uyayimisela manje ngomculo ngireheza namhlanje ngicule nakhasa ngireheza ngicule ezongazi istudio ngizwa nini ngicula into eyapi angazi manje istudio ngizoyithola nini ngizoya nini istudio yona into ifike shaya kuthi leyo so thina singabaculi abasavelayo because uba nayo leyo form ukunaka na ground ukuthi abadlali mabesuka kwi-gym bona ukuthi bakhuthele kakhulu banika igame khona bezokwazi ukufika into abenza e-gymini manje yabona ngiyakuthiwa bazojima inyanga embili zonke bengadlali bagcina vele bengasenayo lo mdlalo okuze-groundini noma ukudlala ibhola nako imi into ekanjalo-ke ngisho kuthiwa nginikeza isikhathi sokuba busy nomculo ngibe busy nawo mhlambe 3 weeks 4 weeks but angazi ukuthi estudio ngizwa nini lento engibusy nayo la ngizoyenzela for inini gcina ngiphelelwe isineke sokuyenza angeke phansi ngobona mase ngizoya estudio angeke phansi sonke lento gcina ngasanasineke nje mase ngifike estudio vele mhlambe into ebengiyifuna mhlambe bengifuna ibasket ngishashayela uzuma ngem-afford sengizobamba nombani lo qhamukile one-off encane ukuthi uzongishaya ngemali encane ngizom-afford asebenze ngendlela ofuna keyboard naye mase ngizogciba sizobamba lo wonke nestudio lapho ngisifuna sesingikhethe sinyaka ukuthi izintudio iphansi kodwa nje yabo sengizokhethe esinye istudio ngenxa lezi ngisifuna ngisasitholi yabo sengibamba leso leyo nto egcina ngasanikani umdlalo ugcina kulimaza umsebenzi ozokhipha ungamnawo amandla ngendlela akufuna ngayo ungabisanawo amandla ngomsebenzi engifuna ngayo kodwa ke le studio engisebenza kizo cha ngisebenze kahle kakhulu namanje ngisazobuyela kusona ngoba la ngibona khona ukuthi mangayimisela kahle khona into abangangenzela yona lezo studio ngibona ukuthi kusekusele ngakimi lukhona noshintsho mhlambe isaphuthu uyibonile ni encanyana online moqhathanisa ngesikhathi semuva ya ibe khona kakhulu ukuthi into engeke nginotice kakhulukazi thina ezalwa abaculi asitholi support efanele thina mawucabanga kwenziwa yini ngeke ngazi kodwa nje ungacula usifike la uthanda khona kodwa nje support efanele awuyitholi mawumculi yakoqala uma ngingazali ngene umculo mawuqala mawucula uzalo ngene umculo kuthiwa uculisa kwabo kwakho ucoba kufanele naye nse ucisa yakho yonke into ngoba usubona abanye abafethu ubese sekuthiwani kuthiwa anokweni nizowena niyeke into ozoyidla oyisho bacula uyihlo bacula baqeda cula ngendlela sinazi ukuthi ngobani
afike uLusanda acule ngendlela yakhe yedwa kuthiwa akayeke uyabhimba uhlula abanye uhlweni ucuzo kwebhova yena manje uzothi bafuna nabantu kwethu umculo akusiliva akhanje komakethe. yabona senze isibonelo nje ngensizwa umfowamkhize ucula ncamashi njengoba kwakho kodwa akayitholi support nomncaba bala nje bona kuba uyikhansela khona umfana wekhansela uyisense buke engoma engamzukulu kusebenza ini ulokhu njani ngapha kwajikijiko khona umzukulu washafuza nomjikishelo kuzoba umfana ngambongo athi sigqemeza kamfana ngambongo lesikhande ekhulu leso uSkoshi nakuba wakhe kuzoba ulo uMadlanduna uMadlanduna ngasho ukuthi waphela ngoba manje uthule imandla kasaveni nakubantu ngenxa ukuthi support akayitholi kodwa bayenza lento esuke ifuna abantu bayento esuke ifuna abantu bayenza kuthiwa njengoba injalo uthiwa ababe serious beyipha behloniphe benzenza abaculi nampo nosiphe ithole into idana nabo bahloniphe bahlezi beqondile ngoba bezala abaculi manje yabona ukuthi bayehla bayaphansi ukuthi benyuke thina esiziwe nguvele siphele impilo siyona sibona manje sisabalansile namanje sesemehlweni abantu bona bayehla ngoba baserious kupha khona isoka sagcina komgqumende nomfo kaMolo asasebenza isoka manje le kuDMD asasebenza isoka manje mfowethu uma ubuka ufuna sibuke lona ibhova mawubuka ibhova mfowethu indlela ebelenza ngayo izinto ungathi ihluke ngani nangendlela umculo osewenziwa ngayo manje ngeke ngithi ihlukile ayifani ukuhluke yonke into yabo because mawuthi amnaka lo muntu akuyena umuntu ophilayo njengathi ophefumulayo ngongena umuntu uphila njengathi umuntu nje normal njengathi ngenxa yesizathu ukuthi lo muntu bekwazi ukuthenza ama-album cishe awu-5 ahlukene ukwazi ukuwahlukanisa ngamagama ngishuwezwe dlala udlula nokuthi bokunaka ukuthi umculo wakhona uma ngesibonelo i-album ishisa kakhulu uDecember ekamzukulu kamzukulu ukuthi iyona kahle khona ishisa kakhulu uDecember kodwa uma ungathi ulande kamgqumeni noma yiphi simxekise singathathi umgqumeni sithathe mhlambe abakwethu sithathe abakwethu amafoni com besilandele kamzukulu eshisayo wadlala u2 wazi ukuthi lo mfana waZulu kacula ngalutho na into eculwayo noma i-album thatha noma ipeshisa kulonyaka thatha noma kaMinzi udlala kamgqumeni udlala u2 wazi ukuthi hayi la muntu akena umuntu ophilayo lo akena umuntu ophilayo noma ngosuka manje la wedlala ushona hostel eJip ngeke ungene egedeni ngabe eqaleni hostel uyophuma kwingalo ungamzwanga ecula lokho kuchazela ngokusobala ukuthi lo muntu into ayiphathisiwe yayinkulu kakhulu ngamfanisa ngizimfanisa nomjidala lo la ngilokudala umjidala uthubani uJesu samba uJesu umjiswana imvani ngoyena Judy imfanisa nayo ke mina ikwangqembo ngimfanisa nayo kuJesu ukuthi nayo umuntu kanjalo umuntu owayithunyiwe nje elethele leyo lonto leyo bese yathathwa ajike because muthi yabheka yona yonke into abeyenza from 2002 to 2009 ethes kuphela lo akawusebenzile kodwa nje yabona nje namanje ukuthi umculo wakho busy kanjani wafa 100 years and yabona ukuthi akwezi kuphela negama lakhe alikezi kuphela futhi mana futhi ngoba manje le ndihamba usemncane walithola ithuba lokuthi uhlale nje nayo noma ihamba ungakahlani kahle noma phela ngingakahlani ibhahle kodwa nje phela akhona ama memories lapho ngicabanga khona ngikhumbula khona ukuthi ngiyakhumbula sisekhaya kanje ku ekhona njani kanje izinto eningiyazazi because ngaze ngikhulile ngicathi ngangina 8 years sho ngaze ngikhulile ke lapha kungafani akhona nje memories ongakhumbulayo yabo kunilimaza kangakanani ukuqhamuka kwendoda ithi iwumgqumeni cabasha sigama socabasha lokho lo nto leyo ngathini la muntu wayenzile akangayicabanga yena wayicabangela yena nesayidi la ngacabanga ukuthi lo muntu unabantu abamthandayo unomndeni unezihlobo unezingane zakhe koqala nje makuthiwa nje ubaba wakhe uvukile ayike ingane engajabula ukuthi ubaba wakhe uvukile so mangathi siyathola ukuthi akeni baba wayo lokuqanjwa manga ubona into ngani ngaphatheka kanjani abazali balo muntu bothi bengaphathana kakhulukazi ugogo kuyena awayesenga lesikhathi
noma naye sashona ngemhlaba usadlula emhlabeni ugogo kodwa nje asasikhathi wena wayesekhona kulabantu abakhulisa umgqumeni wena umuntu futhi engambona mina ephatheke kakhulu mayisenza ukuthi akuyena ingane yakhe le wena umuntu waphatheka kakhulu udlula sonke ekhaya ukuthi lento imphatheke kakhulu ugogo so lo muntu uqonda ukusho ukuthi abanye abantu yebo khona ukubula umuntu kuyicala kodwa abanye abantu nje ba deserve uphuthu thuna nje uphuthu uthola umsebenzi uphuthu ulanda uphuthu njengayo ucabashe mina ngibuthi lapho mengawuthola uyaphuma ejele uyaziwa la kakhona ukuthi engaphila ngoba wow yona kakhulu South Africa wayona kakhulu South Africa kodwa ke ngithi besalibuka nge-negative side masilibuka nge-positive side le muntu le nto yakhe noma yayumsanga noma idela kodwa nje uphinde waliphakamisa futhi igama likaMgqumeni kakhulu waveza ubukhulu bakhe kakhulu uMgqumeni wamkhuphula umbuso phezulu kakhulu uMgqumeni phela waqala wanakwa nabantu abangekho namaZulu kuthiwa nomculo ofe wavuka amaskandi yabo nomuntu mhlawumbe weselokushini bengazi umaskandi bezothiwa khona uMgqumeni waqala afuna ukuzela uMgqumeni wathi ubani uMgqumeni ufuna njalo ukuthola bani uMgqumeni wakhona yabo walikhuphula khona igama likaMgqumeni noma yesangana nje yena kodwa ngeke simncomele phela lo kodwa nje yena waba nalo into ukuthi yabo uMgqumeni yena ngokwakhe mawubuka inqotho nomaskandi usebenzela kangakanani uma ubheka nje egameni nje likaMaskandi mfowethu uMaskandi ula ukhona uMgqumeni inquthu ila ikhona uMgqumeni but siqala uMaskandi uMgqumeni akahlonishanga lutho uMaskandi uyayuzwa nje kuphela maqede emasebeyitho into abayifunayo bedlule kanjalo bese zenqotho uMgqumeni akahlonishanga lutho enqotho uyayuzwa kuphela uMgqumeni bese abantu be20 befuna beshiye kanjalo mangenze isibonelo enqotho 2022 angifuna grade 12 ngizobhala iphepha lokuqala kwakuyi English paper 3 paper 1 yeah English paper 1 ngizobhala English paper 1 uphepha lokuqala le final kwa grade 12 kwakunomcimbi lapho enqotho kuthiwa kuhlonishwa uMgqumeni lokade kuzovotwa nje lezo insuku lezo makuhlonishwa uMgqumeni kunjalo lapha akekho umuntu oyikhuluma ngomGqumeni lapha kula mcimbi because mina ngaphuqeda ukubhala esikoleni ngasuka ngaya khona lapho emcimbini lapha akekho umuntu oyikhuluma ngomGqumeni umuntu oyithi ziyaphi indlovu ziyaphambili ngisho ikhansili imeya wakhona babushabalala wafika akayikhuluma ngendaba kaMgqumeni indaba kaMgqumeni yakhulunywa sekuzoniyoza leyo mali leyo kwakuthiwa ngani noma 5,000 ini okushiya oswendeni kaMgqumeni leyo mali uMgqumeni yakhulunywa ngayo lapho bonke abanye okuthiwa nje ziyaphi indlovu ngisho abaculi befika ngisho babona ababegida naye abantu bangabangani bakhe babefika nje bethi ziyaphi indlovu ziyaphambili baphambili nabo babo umza wakhe bafika bathi ziyaphi indlovu baphambili akekho ediviva ngomGqumeni kodwa phela thina basathi umcimbi kaMgqumeni lokuhlonipha uMgqumeni lonke kuthiwa ziyaphi indlovu ziyaphambili wawina ke lo muntu wakhona kanje enjalo wawina ke lo enkathi mayisewinile akasakhumbula ukuthi kwasenza uMgqumeni ukuthi akhankaze ngaye isithemba nyawudlula masicela ukuthi cela besixhase senze tournament yebhola likaMgqumeni because festival vele into enkulu iyabahlula bonke basichayela izandla bathi bonke bathi banayo budget umasipala unayo budget bahlula ijezi usiphi ijezi usigrethele iground because inkomo sizoyihlanganisela esiteki sasifuna kube ijezi ezodo number 2 ijezi nebhola bese besigrethele iground amanxenxe sport ground bahlula yilokho nje kuphela bathi budget kamasipala ayinele angazi ukuthi imuphi lo masipala onsuku ahlule imali encane kangaka ngoba phela mina ngicabanga ukuthi ngafika ngisho 5,000 la sesifuna kibo bathi budget abana budget kamasipala kodwa babekhaza ngomGqumeni laba wini namhlanje abasamazi agcina lapho nangakithi kune clinic lapha ngithi kuthiwa imanxele clinic ngicathu uyayazi yebo la clinic bakutshela ndaba abafihli bawuxoxa kuthiwa la clinic uMgqumeni akahambe khankasa kuthiwa ingene eminyango le eyoyifuna bazakhe balenge ingoma etuthu uyahamba uyifuna thema sekumele clinic sikhandiwe sekumele kanje kuthiwa uMgqumeni clinic kwakholoza bona umasipala kwathiwa ayibizwa ngamanxele abangale inquthi ingaka uMgqumeni isebenzele kangaka uMgqumeni nososobala kuphela abantu abakhulu lapha enquthu ayikho into eyodwa ibizwa ngabo ayikho into eyodwa ibizwa ngabo istetho ayikho into eyodwa khona ibizwa ngabo
khona amahholo ubiza ngobani ubani ihholo lapha uVA Makhoba khona babiza itrade ibiza ngobani kodwa nje ayikuthiwa umgqubeni asikho. Ayikunzima. Ngifuna sibuke iqembu abafana bakaMgqumeni. Ofisha abakhulu sebalibuyisa ezandleni zenu. Zikhona nenhlelo nazo eqhubekayo nomfowenu eqenjini abafana bakaMgqumeni. Ngicabanga ukuthi yebo khona ufisa safisa yibona amandla ashesha shaya noma uthola amandla wenza amandla lapho ukuthi ke since mina njengoSimiselo abantu abaningi abangirecognize ukuthi ngiyacula nabazi ukuthi ngiyacula bazi ukuthi ngiyabhimba nginjalo ukuthi umuntu wakhona mhlawumbe sithi u95% abantu abathi ngiyabhimba mina abazi ngisho yodwa ingoma yami bayona emqondo ukuthi inganza abacuzi zabhimba so nale iyabhimba so bonke labantu ngokuthi umuntu uhlangana ukuthi usiyabhimba umbuzo ukuthi ithini ingoma yakhe wayizwa wabhimba kiyo ngiyakutshela ukuthi ingoma yakhe ithina ibhimba kiyo kodwa nje lekhanda abantu ukuthi ngiyabhimba so mina njengoSimiselo isikhathi esiningi mangithola amandla ukuthi ngestudio ngicabangela mina ibrand yami because ngisafisa ukuthi kwakhe ibrand yami iqala ikhulu yephezulu ezoSimiselo abantu bengazi ezoSimiselo before ngigxile kakhulu amaqenjini yabo ukuthi senginamaqembu manje mhlawumbe sabo senginamaqembu amaningi ngoba abantu ngeke umuntu ehlule ukwazi noSimiselo ukuthi uzokwazi mase ningamagcoka amaseningi seningabafana bakaMgqumeni senibaningi ufuna ukwazi uqala wena uwedwa ekholelwe kuwena uwedwa futhi khona uwedwa uma umthatha umusa lapha ngoba kufanele nje niqaleni iqembu kuyenza niqaleni iqembu ningaphakami niqaleni ningamala abathika ningadumi bese nabuso usuwedwa bese uba right yabo yenze into kanjalo yenze into kanjalo so kuyafuneka ukuthi wakho ibrand uwedwa uzama ukuyimela ube wedwa amaqembu azigcina ukuphazamisa because abantu bagcina sebedide ukuthi ubani lo yabo ubani lo bagcina bengasazi. Yipi into ebalulekile mhlawumbe ucathi ungayidlulisela nje kubalandeli bomculo kaMaskandi ngoba ngiyazi usazibenza nabo kakhulu nakubathandi bomculo nakubahleli bemcimbi kanjalo? Ngicela nje kubalandeli kubalandeli ngicabanga ukuthi bafethu siyabahlonipha noma bona behluleka imost abo behluleka ukuhlonipha siyabahlonipha kakhulu. Kade kwabona insuku ukuthi abaculo babathoka nje nabalandeli bayatarabha abaculi isikhathele singabaculi wa Paula nje kuleyo comment leyo umculo uvele ebuye ngevideo noma ebuye ngenhlambe vele edunyoko noma ethi kanibani lento eyaphiwa yini mhlumezeka ngayo. Mina ngathi mina ngiyimi nje ngathi into engihlukumeza kakhulu yebo ukuthuma uthuka mina nankinga mina vele because sengakuthola ukuthuka kodwa yabona masuku usufake noma phakathi lapho hayi lapho kumpela hayi usungasenzi kahle impela akuhlali kahle noma umathuya ngibona ukuthi ngidelele kanjani kodwa kumele umkhiphe uma lapho phakathi because mina akazana na social media akazana nalutho mawuze usungithuka ngoma impela lapho cha usungasenzi kahle impela yebo kuba umuntu olikwa noma akasampost because mangiposta uba mina njalo kuhlezi kuthiwa uma uMsifebe wabona insumpa kaCabashe walala noCabashe njani but zibhlungu lezo zinto but ukubona bonke oma bengane balapha noma bengaphelele bonke kodwa kulabo babelapha bakaMgqumeni noma bengane uCabashe uma noMaxulu makalosanda kuphela abafike baphikutha kene uMgqumeni lapho bonke ababanye lo wensumpu kaMajola lo mina ngizalo kaMajola ngizalo uMambatha lokho ngifuna abantu behlale bekwazi ukuthi umama akaze ibona insumpu umuntu wabona insumpu kaMajola umama Mambatha ke kaMajola ngalokho nje uthuma wabona nensumpu walala noCabashe njani uma akazala naCabashe akaza bona insumpu kaCabashe umama Mambatha ke kaMajola wabona insumpu lokho akufihliwe into eyaziwa nje kaMajola wabona insumpu okuyena ifike noCabashe vele manje lapha empahleni zebhovu uyayitapela angithi mina inkosana besela kubalandeli ukuthi ukuthi abalandeli abazama ukuhlonipha abaculi ngoba nabo abaculi bayabahlonipha so into oyishoyo komculi boyibheka ukuthi makuthiwa usayibuyisa nenduku wena ngeke kuphathe ngabe
ngoba ngikhumbula ukuthi umculo usuke nje athi umlandeli akhuluma into ebhekele umlandeli uqala bese umculo reply yakhe na uma uphendula usuphatheke kabi vele uzophendula noma yini izonzo lo muntu aphatheke kabi ngabo sibuye size kubaculi ngibuye ngibhekise kubaculi manje baculi asiphoqi ukuthi ucula ngoba usucula imali yakho kodwa phela ubobheka uma ucula ukuthi ufike sokuculo nawo amaze ukuthi ufakazana wakalanga bayibona la nonimi kanjani kodwa bayibona la nonimi kanjani hey mubu la muntu ngithi lento ngisho ukuthi uma umculi phela short left uqobo ngathi uzothi short left bese isirubuso kanje ngileni ngisho ukuthi uma umculi yiba no face phela kuba umculi yabo ngibona ukuthi noma abantu bekubona bekujabulele akakho umuntu ongagijimela inuni akakho umuntu ongagijimela inuni hayi cool nane inkinga zasemsamo kwabanye abafowethu abanye abafowethu bese bacula baqede kusale inkinga zasemsamo umuntu abheka nje nabani umjidelo ngapha lo waseBergville uhlela ngapha eThekwini bani lo ekhanda ekhulu ukhaza okhaza bacula yebo ngiphiki bacula kakhulu kodwa nje yabo ukuthi banedlozi elimile idlozi zabo limile abayindawo bame ndawonye bagcine bethukana nathi sifika sizingane belokhu baqala sifunde isikole thina sebe nesikhathi bagcine bethukana nathi sizingane manje nxa ukuthi babafuna itrend ukuya phezulu idlozi ligolozile le emuva so ngibe ngisho khona ukuthi uma umculi oyibheka into zakho la usuka khona ekhaya ukuthi kumkanjani uhambe nje uyofuna kwabamanga kuthiwa abamanga uhambe uyofuna kibo nje ubone ukuthi kanjani ungalokhu uthiwa nathi ukuthi sibanga traffic njani thina singene uthethi idlozi liyaphila lakwazi ukukhuphela sephezulu asithina ke esithwebule lakho konke ngingayibona ke la ku Facebook nje indaba ekhulunywa uncoya umsebenzi omuhle kuthiwa nowenze ekhaya lapha ngakhanda indlu kuyabonakala nje ubuhle obungakayani ngathini futhi ngaleya ngathi lokho kusuke kubambisaneni komndeni lapho emndeni osekhaya vele sike savela kakhulu singabantu abangazwani bebode balini but kuya ngokuya ngokukhula kakhulu kodwa ingxabane bifike bekhona kobaba nakithi nengane kaMgqumeni so lento bekudala abantu bangaphandle bebefika beinfluence thina ezingane kaMgqumeni besitshela ukuthi laba benza ukuthi nokuthi ngomngane bethu ke nathi sheshe sibone yazi umuntu mekungene ngekhona ukuthi uyambona ubani ukuthi nokuthi na ubona ukuthi hayi lo muntu wrong vele uyabheda vele ugcina umbona ukuthi uyabheda ke sagcina sixabana kanjalo isikhathi esiningi kodwa manje sezizweni manje sivumelisa umndeni leyanto besaka sonke somndeni sihlanganyele umuntu ophosa nokodwa nje umuntu obenesandla esikhulu kuba kwesikhevana kodwa nje besibambisene sonke somndeni sizana kuze kwakwakhe leyanto kaMgqumeni siyathokoza kakhulu mfethu ngathina amazwi akho kuphethe nje usuvalisa lapha kubalandeli bonke ngathi mina kubalandeli mawuthanda umculo wami kuhle ukuthi uthande kodwa ke ungangilawuli ukuthi ngibe lento oyifunayo because angithandwa wena wedwa uma uthi angibe lento oyifunayo lo engiyilento akayifunayo so sikhathi enze njani yena angiyeke ngilandele wena so uma uthanda umculo wami yiba uthanda mina lento engiyiyona ungafuni ukuthi mina ngibe lento oyifuna ukwena ngoba uma uhluleka yilokho ungcono vele ungeke abaningi abacula bakhona uMayogathi mhlawumbe ungenza ukuthi uthanda imilenze yabo uthanda amagwegwe abo ubuke bona uMayogathi ama kulento mina ngifuna ngiyona awuyithandi bese ngithi laba bakholela kakhulu emculweni wami ngiyabonga kakhulu ngiyabathembisa futhi ngisazokwenza into enhle kakhulu kunalokho bakujwayele sisazolokhu kancane lokho ukukhuleka nje sawubona kakhulu akulandela kanjani ubani kuFacebook ubani kuTikTok kuFacebook nguSimiselo Idlamazi Junior Khumalo page la khona ngigcine na 84k followers bese ku TikTok nguSimiselo Khumalo awuthuke kokhona ngazicathi no 4.1k followers lidala ngigcine ngitshintshile khona bese bakhona lisebenza njengamanje active kube uSimiselo Khumalo una ngigcine 99.6k followers cathi vele be 100k followers ilona ke active kakhulu ngisebenzisana kakhulu ngicanga ukuthi bese WhatsApp ngiyathola WhatsApp number nethi 081 899 3932 081 899 3932
uyama-call 0790 346863. Angingabi liyiponsa ingasondela. Malunda Engasondela. Kodwa-ke mengezi ukungibuka izinqa kuphela.